awukwazi ukusebenzisa izinto zenhlanhla ngaphezulu kokungcola. Akukho okuzolunga lapho. Abantu abazijwayeza ukuthi bakhulume nabantu bakubo. Basho ukuthi ngithole ukuthi nokuthi nokuthi ngicela ukukushiya la kunina mekumele ngiyusebenzise nizongazisa. Wayothatha iswash esithize nesithize nesithize wazisebenzisa. You also have to understand ukuthi indlela ozisebenzisa ngayo lezi zinto ziyakhulekelwa ngoba zidlule ezandleni eziningi. Sanibingelela sanimukela ohlelweni lethu le-Echo Point TV i-The Call. Lobingelela uxoxa umfaka wambathaka ushanda indaba ezitho sontshikazi umthiya. Ushota uMatinda esiqiniso ukuthi madle wana uGatshoza igcololo umthithi uyadaka udakhela uchacho. Mbukelo e-Echo Point TV ungakhohlwa nje ukusubscribe akulike ucomment uyazi ukuthi kusibeka kumapha amathuba ukuthi sikwazi ukuthi umsebenzi wathi ukwazi ukufika emagumbini amanye omhlaba. Ungakhohlwa nje ukusubscribe lapho ukulike. Angihambi ngedwa ke namhlanje ngikhohle nje isotshe elikhulu kwenilazi kakhulu ke elidumile futhi phansi naphezulu umhlaba wonke umkhulu uRhabu oke wafika futhi khona la e-studio sahlala naye wayihlaba ihlikiza inyama isethebeni ngeke ngize ngibe nawo amaningi ubuyile ke namhlanje ke kodwa ubuye ngohlelo oluthe ukuthi aluthi ukujika kancane nje ngo left ngoba usiphathele ezimnandi ezishisayo usiphathele ama products akhe nemikhiqizo yakhe akasebenza ngayo akazoyethula noma akazoyiveza la e-studio insiza kusebenza zakhe. Ngizothatha ithuba ke ngimbingelela umkhulu mphinde futhi ngimamukele ke khona la kubabukeli bethu be-Echo Point TV. Umkhulu uRhabu siyakubingelela siyakwamukela ohlelweni lethu le-Echo Point TV napa ababukeli bethu bafuna ukwazi ukuthi namhlanje nosiphathele yona. Thokozani sanibonani. Sawubona Thokoza. Siyabingelela babukeli kwe-Echo Point TV. Sengibuye ngabuya futhi kule game kuthiwe angeke ngize ngizokhuluma ngendlela engisebenza ngazo izinto engisuke nginazo ngiugogo abangaziyo ababuka abanye ama episode uMakhosi gama lami le ID Desiree McDonald ngihlala khona la eGoli ngiphilisa abantu so ke namhlanje into ekuthiwe angizoyenza angeke nginiphathele because imibuzo miningi mayelana nokuthi ngisebenza ngani ngisebenza kanjani ngoba bengike ngakhuluma ngokuthi ngisebenza ngaso isithunywa kanye nedlozi so ngokwesithunywa mekumele ngilapha umuntu kuba ukuthi ngimlapha ngamanzi okanye iwasho iwasho ziyahluka ke kuba khona iswasho sesichitho kube khona iswasho senhlanhla kube khona iswasho semali kube khona iswasho esihambiselana nokuphakamisa kwesithunywa kuhlukile kuningi futhi mina ngiqala umsebenzi wedlozi ngacela kwabantu abadala hleze siyisho lento ukuthi abakini uyabakhulumisa mekukhona okusuka ukucelile akusho ukuthi bazokunikeza okanye bazokwenzela kuyafana nokuthandaza uNkulunkulu angeke akunikeze into isikhathi sakhona singakafiki so ngacela ukuthi akube ukuthi ngikwazi ukwenza izinto zibe a bit convenient angibeke kanjalo kube ukuthi umuntu ekwazi ukuthatha iswasho sakhe sifake emanzini ageze mebona ukuthi uxakekile asithi usesimeni la ungakwazi ukugquma khona awukwazi ukuthi ujule ngalezi zinto but uyabona ukuthi unenkinga even if especially abantu abasuke behamba mhlambe ngokumsebenzi uyakwazi ukuthi uphathe insipho yakho hambe nayo ukwazi ukugeza uyasikhulumisa the same way ukhulumisa ngawo umuthi but nje just ukunika itlunyana kani ukuthi yes ukuthi namhlanje i-topic iya ngakephi kakhulukazi mawukhuluma abantu abanokuphuma behambe ngiyacabanga umqondo mina ongifikelayo abantu bo code 14 mhlambe abahamba amazo ko Mozambique ko Zimbabwe into njengalezo aphathe nje umuntu into yakhe ayifake esikhwameni yakho nje ufake esikhwameni sokugeza insipho ijwayele ukuba kanjena insipho zami ziba kanje kube ukuthi ama instructions futhi ngisuke ngiwabhalile la khona la ephepheni leli brown ukuthi uzoyisebenzisa kanjani how many days mawuzibona ukuthi khona man ubuso mhlambe unokuthi khona namaphupha wahambi kahle but awukho ekhaya but insipho yakho nayo uyakwazi ukuthi uyithathe ugeza ngayo normal ngisebenzisa i-glycerin soap
because baningi abantu abanenkinga yesikhumba. Okay. So abanye insipho labo Protex nani abakwazi ukuthi bayisebenzise ebusweni without ukuvumbuka kwanye ubuso bube nama reaction. I-glycerin soap ile engenawo ama chemicals. Le esetshenziswa vele abantu abanenkinga. But kusuke kubhaliwe ukuthi uzoyisebenzisa kanjani. Uyayikhulumisa angathi ukhuluma nomuthi. Okay. Kuba khona eswasho ngibuye ngenze futhi omuthi ngoba uyakhumbula ukuthi sasho ukuthi khona abantu abangasetshenziselwa like umuthi awubasebenzeli kube ukuthi umuntu usetshenzelwa iswasho. Yebo. So neswasho ngiyasifaka kwinsipho kube ukuthi if umuntu umuntu omuthi kuba insipho yomuthi. So le kujwayele ukuba ile yesichitho. Lena ke mkhulu kancane nje phephisa kahle yona leyo visa le. Yebo. Yeswasho noma yomuthi. Yeswasho le. Yeswasho. Iswasho le. Okay. Iswasho. Umuthi uzobona ngokuthi ubone ukuthi kunomuthi ngaphakathi. Awuyiphethe nomuthi. Angiyiphethe yomuthi. Okay. Iswasho lesi but siyafana it's just ukuthi sona ngiyasiphahlela. Lokho kweswasho ngiyakukhulekela. Njengokuthi mawuzosebenzisa umuthi angithi asithi uzothola umuthi. Yebo. Kodwa unomsamo wakho. Kulo msamo into yenzayo mawutholile umuthi abantu abazijwayeza ukuthi bakhulume nabantu bakubo. Basho ukuthi ngithole ukuthi nokuthi ngicela ukukushiya la kunina mekumele ngiyusebenzise nizongazisa. Nakhona kuyadependa ke kodwa ukuthi relationship yakho nabantu abadala injani. Ngoba ngaske kube ukuthi uyakuphahlela bathule. Mawusuke umuntu onezinye inkinga. Okay. Yabona enye into engihleze ngisho ukuthi awukwazi ukusebenzisa izinto zenhlanhla ngaphezulu kokungcola. Akukho kuzolunga lapho. So kuba ngcono umuntu mezothola lokhu okwesichitho aqala hlambulule ageze nale nsipho lezi ngibuye futhi ngibe nayo eyempepho. Kube khona eyesiqunga. Yebo. Isiqunga isetshenziswa kakhulu abantu asithi manje uhambile ke okanye kufikile umama ezokubona. And kusasa kumele uphume uye ebantwini. Angithi phela wesenza lezi zinto zasebusuku. Yebo. Kufanele ukuthi uhlambulule afterwards especially if uzoba phakathi kwabantu or whatever the case may be. Yes. Uyakwazi futhi ukuthi uthathe insipho yakho esinesiqunga ugeze futhi uhlambulule uyikhulumise usho ukuthi uyageza uyahlambulula. Okay. So lensipho le njobe uyibambile mkhulu. Yebo. Ngiyakhona ukuthi ngoba phela mangithenga manje ngiyacanga ukuthi ngizofuna ukuyonga. Ngiyakhona ukuthi ngisebenzise yona mhlambe ka3 bese ngiphinde ngisebenzise iProtex yami. Phinde futhi ngiyisebenzise ngokuyonga noma mase ngiqalile fanele ngisebenzise yona nje iziphele. No. Ingakho ngisuke ngibhalile ukuthi uzoyisebenzisa for 3 days. Especially ngoba eyesichitho. Mhlawumbe nje ungapha usifundele ama instructions kwamanje nje usichaze. Basically isuke ibhaliwe ukuthi isichitho soap used to bath with for 3 days. Speak luck, positivity, money. No pork, no sex. Ladies do not use Moses Katin. Okay. So ama instructions abhalwe kanjalo. Okay. So that uyazi ukuthi abanye ke bayabuya bazobuza omunye umuntu phela angeke asabuza mase fundelana uyazi ukuthi uzokwenza njani. Uzokwenza kanjani ya. Okay. Hayi yacaca ke. Kube ukuthi lezi eziwu2 zihamba kanje. Kube iswasho nensipho yakho. Umuntu ohleze eshawa ngezichitho kancane uyazizwa ukuthi akhambi kahle awunalo ugazi lokho it doesn't always need ukuthi uhambe uyogeza uye emanzini ngoba nalokho kuyabiza ukuthi uhleze uhamba uye emanzini uyogeza but if unayo le combo kanje uyakwazi ukuthi ulwe naso isichitho nala ama instructions abhaliwe ukuthi iswasho sesichitho 2 spoons to steam 1 spoon in clean water to bath with after steaming. Cela abantu bayiyeke lento yokuthi umuntu agqume la athathe khona la ageze ngakho ngoba abanye abantu abazi ukuthi kumele ukuhlukanise. Awukwazi ukuthi asithi manje usebenzisa iN. Yeah. Uyaqhuma. Uzothatha khona la futhi ogeza. Ngoba ngithi besiqedwe abanye bayakwenza. Umuntu asho ukuthi kusho ukuthi uthatha yonke lento obokade uyikhipha okanye uyisusa uyayibuyisela futhi.
So ukuba ukuthi kuyabhalwa futhi njengoba ngisho ukuthi uyabhala ukuthi ngibhalile ukuthi clean water after steaming uzogeza ngakho. Kube ukuthi 1 liter 1 spoon kwijug ya 2 liter ukuthi uphalaze ekseni. Okay. Ngakho ngasiswasho. And then you can also kube ukuthi uyageza ngakho 2 spoons emanzini. Okay. Lokho bokubuza ukuthi fanele uyakwazi yini ukuthi ugeze ngeprotex yakho. Uyakwazi ukuthi ugeze normally kube ukuthi uthatha iswasho sakho ke ugeze ngaso okanye uthatha insipho vela ngithi usuke ngaleso sikhathi awugezela ukuthi ususinsile. Ugezela ukuthi uyazi wena ukuthi kukhonani kule nsipho yakho oyikhulumisayo oyisebenzisayo. So isebenza kanjalo. Ngigeze nje ngawo umzimba wonke nje lensipho kunankingi. Okay. So ngokwe price insipho ziqala ku80 iswasho siba 150. So mase kuhlangene plus ngoba uthi insipho ihamba neswasho plus 80 rand in 150 bese total. Yes. Okay mkhulu ayezwakala. Mawuzo ithatha as ikhombo. Amakhombo futhi ahlukile kodwa ababukeli mebefuna ukubuza bazobuza kwinamba yami le ya WhatsApp. But kuba njalo kube ukuthi laba umuthi ngiyokufaka la nala kusuke kubhaliwe ukuthi uzobilisa uthatha ipune engaphi okwani ngoba kwesichitho nalokho. Okay. But umuthi. Okay. Kube ukuthi okwenhlanhla kuba nje nakhona. So for mina umuthi ngiyufaka kulama paper bag kube ukuthi iswasho iba ku plastic. Okay. Hey awasemahle. Yeah. Hayi lento ngayicela nini 2019. Ngayicela 2019 kwaba ukuthi ngilokane ngizama ukukhula nayo. Okay. Ngoba then enye into engiyenzile khona abanye abantu angifuni ukuthi basaba amehlo okanye basafihla indlela yabo yamoya. So that's where I asked ukuthi ngingawenza yini amakhandlela. Kube ikhandlela elinje kodwa ibe nempepho ngaphakathi. Kube ukuthi mekukhona into oyizwayo okanye ufuna ukukhuleka okanye awukwazi ukuthi uyishise impepho inuka indlu yonke. Uyakwazi ukuthi ubuye usebenzise lokho. Kunuka sampepho. Kunuka sampepho yes. But hayi ngalendlela yokuthi iyashunqa. Yazi impepho mayinuka endlini ukuthi igcwalala nempahla zakho uthi uphuma kunuka impepho uthi thini manje lamakhandlela akhona futhi awemali nawenhlanhla. Okay. Umuntu webusiness vele nje uthatha ikhandlela lakho ulighte khulume nalo ulishiye lapha yana noma iawanyana ukuthi kugcwale lo muthi engisuke ngiyufakile ukuthi ibusiness lakho libe nenhlanhla. Mangilibhekile mkhulu ngoba yebo liyikhandlela nje futhi elihle ngiyabona phakathi kunentambo yakhona. So ngiyalayita mawubheka kungithatha how many days ukuthi lisekhona ngaphandle kokuthi kuya ngokuthi ngilisebenzisa kanjani. Kuya kwena ukuthi uyisebenzisa kanjani. Ngoba kukhona lawa amancane ngisawafuna ama container ukuthi ngenze athe xaxa. Okay. But okwamanje khona la. Yebo. But ngalishunqisa nje how many hours mawubheka kuze right. Noma hour. For abantu bebusiness noma hour nje mhlambe mawuvula okanye ungakavuli kuyafana nalento esibiza ngeagrabat. Mina ke ngakhula namandiya sakhula sibiza kanjalo. Yabona le induku lezi ezishiswa amandiya. Yebo ngokuyibona. Nawo futhi uyakwazi ukuwasebenzisa. Okay. Especially umuntu webusiness okanye usebenza ngabantu kanjalo. Okay. But kuba izona lezi zinto engingaziphethe imbiza nani lezo ke ngiyazenza nazo ukuthi asithi ke asiqale komama. Yep. Mhlambe ukuthi awuzitholi ingane okanye nama cyst okanye nama fibroid izinto ezifana nalezo kuba khona umuthi okwazi ukuphuza ibe imbiza. Nalabantu abasuke benenkinga yeBP diabetes bayazi nabantu ukuthi sisuke sinawo lo muthi uyatholakala umuthi walezo zinto nazo ke ngizenza ngalendlela kube ukuthi when it comes to even abantu besilisa ke inkinga zabo baba zilungiseka imbiza yakhona itholakala ngalendlela unless uzothi kumina cela gogo ukuthi ungibilisele
but mina ngithanda ukuthi uyithole kanje because then iyakwazi ukukulasta kunokuthi ngikusendele u2 litha okanye 1.5 litha isheshe iphele ngoba ngithi la ngizosuke ngifake ithi xaxa ukwazi wena ukuthi qhubeka futhi lo faka yeah kube ukuthi at least for 3 months uyazi ukuthi unomuthi wakho ohlala efrijini ulokwane uphuza kancane kancane umuthi othithi yebo onjalo but izona izinto lezi engizenzayo kube yilokhu kugeza ke ngasho na last time kusho ukuthi azange bezwe ababukeli ukuthi ngiyabageza abantu ngiyayiqinisa imizi izinto ezihambiselana nomsamo angikwenzi konke yebo khona okunye ozofika ungicele kona ngisho kahle ukuthi hayi angikhoni ngiyazi but bakhona abantu engibaziyo abangasike bakwazi ukukusiza okay engibathembayo mina lapha namkhulu angazi noma bengiselost noma angathi uthintanga lapha na kulezi ezibomvu oh kwenhlanhla lokho ngiyaqolisa sokushanga ngempela mkhulu sibuka wena phela siyafuna la kwezala okwenhlanhla lokhu kuhambiselana nenhlanhla uyabona mekuhleze ekhuluma ngepink water geza ngama pink water iyona ke le yami iversion yami okay into abantu ekufanele bayi-understand is ukuthi iwash asifani yebo ngisuke mina isithunywa sami sizosho ukuthi thatha lesi uthathe lesi kuzophuma lokhu ozokwazi wena ukuthi usize abantu ngakho so lana leswasho sisuke sesithakiwe yebo nezinto ezithize eyemali ke ufaka imali khona uyikhulumisela kona imali yebusiness don ngokufana kwensipho insipho nayo le ile kodwa eswasho yebo akuyona leyo umuthi but iba khona futhi nakhona eyomuthi but wona pink water lo pink water hey uyazi ngikhuluma ngokucizelela nje lapho ngiyizwe kuthiwa futhi umuntu impawu zomuntu uma ukuthi mhlawumbe usenesicitho uthanda ukusulubusa lokungathi ebusula nje akayizizwa kahle ngathi kanje ubukhuphi ebusweni ngicabanga ukuthi le product yakho isebenza kakhulu impela into enjalo ngempela kwamina ngiyasebenzisa phela mina I'm not immune to ichitho zabantu yeah so nje nami noma ngizwe ukuthi hayi khona la ngingahambi kahle khona namaphupho ngiyabona ukuthi nginokuhlaselwa khona ngidonsa yona ngithathe bengisho before the show ngikuxoxela ukuthi khona la bengingazizwa khona lensuku edlulile ngayithatha ngageza ngayo kwaba ukuthi nobuso buba ngcono ngoba kuvele kube angathi ubuso buyababa khona avuthanda uhleka abantu bebexayekile la ngaphandle uzwe kahle ukuthi ana man khona into engahambi kahle mhlambe kube ukuthi so uvela ama pimples ongawa ayishiyazene ubuso kuba mshwaqile nje bomile yebo kube ukuthi uthatha iswasho sakho uqale mawufuna ukuthi wena mawuzizwa ngathi if uyihlanganisa nensipho zakho zokugeza uyakwazi ukuthi uqale ugeze normally bese uthathe mhlawumbe uyifake endishini okanye ebhakedeni uyikhulumise okay ndikwa wena uyikhulekele usho konke kufanele ukuthi kwenzeke uyasusa izinto ozisusayo ocela ukuthi ugeze mhlambulule ubukeke ebantwini uyakhuluma nayo uvela uyithathe ke uyithele okay womeke ungazomisi ngethawula ungasuli ulinde nje ukuthi wome kube khona futhi nento ebengisayizama eye perfume ukuthi ngiyenza ama perfume kodwa anamafutha ngaphakathi okay but lokhu okwenhlanhla yeah kuyi perfume nje iperfume kodwa kuphuma lo muthi wakho ufakile kunomuthi ngaphakathi okay but yazi mkhulu ngengixoxa uthi kuzofika mkhulu ngiyakubona uza kabe yazi product yakho mahle clean mokhuluma futhi nje ayenze imanga uyabona ukuthi indaba into efika emqondweni indaba yama shop uyabona ukuthi ayi ngathi socela singayi ko chemist nako Shoprite
So kugcina phela sesihambani na ngempela ngoba lensipho yenza imisebenzi eminingi. Angedwa futhi. Uba clean buka nje umuhle kanjani nomgogo ubuka nje umuhle kanjani uyabenyezela nje uyimfihlo yakhe leli la akuba niyabona njalo hlowa ntombo Imfihlo la usiza ka glow ungavumi ukuphatha kodwa sunlight manje hayi ubuya lo muntu loyo hayibo woza la phuma yonke icwaqwa lezi ngoba ave kufunde namantombazane namkhulu hayi niwes ngiyacabanga ukuthi uma ungayidrobheni nje ungashelwanga inhliziyo ithi funa ngathi ungathi kubizwa. Uyangazi nje mina ngalapho ukuthi ngisathi amantombazane hayi nami uyangifaka phela lapho. Siyanazi niphatheka ngapha singanibizi kodwa futhi mase sinibiza niyasiphoxa futhi Siyanipampela. nensizwa ke kodwa nje njengamajongo. It's good ukuthi nawe njengomuntu wesilisa uthandeke. Ungabi ukuthi ifocus isebantwini abantu besifazane. Inkinga ke nina mase nithandeka hayi niba ufish. Inhlanzi ayibambeki. Hayi ngathi pitbull mase beyiqaqile kodwa uphumusha umoya. Suka sekuphelile lapha. Kodwa phela kubalekile ukuthi sibuye siqaphele phela sibuye sibheke emuva ngoba mase ihamba kahle izinto usuthi uyashela uqobo usuthi uyashela kodwa phela ukwazi ukuyicontrol phela ungagcisa ulalela umuthi. Kodwa nasemsebenzini yabona enye into enginothisa kakhulu abantu abangisendela ama message inkinga zasemsebenzini. Okay. Ngoba you can be emsebenzini kube ukuthi umsebenzi wakho wenza kahle. Kube khona umuntu ongakufuneli kona lokho. Yeah. Ukuthi usebenza kahle. And ngihleze ngisho ukuthi ukuthakatha komuntu akuqali ngokuthi aze gogo hub. Kuqala ngokuthi abe enenhliziyo embi. Buka umuntu ngathi ayimfanele ifanele wena. Qala lapho kuyashaya velo. Manje lokho anikwazi ukukulapha lapho lokho umona. Hayi akulapheki. Awulapheki ukuthi umuntu nje ayitshele hayi kumona. Abazali bethu phela baphila nayo nathi sisaphila nayo kuzothiwani. And umono unga-understandeki because into efanele uxolani ngeke kube yami. Angiphiwanga mina. But ngizolwa ngilwela into yakho kube ukuthi kanjani. Yazi ukubonga nje kumuntu nokumncoma nje ucambi futhi yazi kokhabulazi la lihlijazi lakho lazi la lihlidoku lakho wazi walifaka kahle hayi ukuthi usufuna ukuthi ube uye izokulibaza lotho emhlabeni. Noba njalo bakhona abantu ekuukuthi umuntu abheke something abone ukuthi njengoba sisho ukuthi ifanele yena. Yeah. Ayikufanelanga wena. Okanye noma ukhuluma kube ukuthi uzokulwisela kona lokho ukuthi uyakhuluma but you supposed to so nje izinto zasemhlabeni kukuwena nje ukuthi uyazivikela usebenzisa izinto zakho whatever and enye into abantu aba that mina sengike ngayi encounter umuntu ozothi uhambile wayothatha iswash nesithize wazisebenzisa. You also have to understand ukuthi indlela ozisebenzisa ngayo lezi zinto ziyakhulekelwa ngoba zidlule ezandleni eziningi igcine seyifika kuwena mhlambe seyiphashile asazi ukuthi kwenzakalani but kubalekile ukuthi uphahlele izinto zakho osuku uzozisebenzisa okanye ukhulekele iwasho zakho osuku uzozisebenzisa ukuthi ukwazi ukuthi ubona indlela eyaphambili nakhona akungabi ukuthi makhosi mo umuntu ozisebenzisayo izinto and you still kind of finding your feet. Baningi abantu abanga-understand ukuthi izinto zisetshenziswa kanjani kumele azisebenzise kanjani umuntu avela adube esayiqala le ndlela ayisebenzi kanti nawe futhi oyisebenzisanga ngendlela ebekufanele ukuthi uyisebenzise. Kokunye uphule nemithetho ukuthi ungalali ungahevi busy. Babhizi. Ngoba omkhulu ayikushubile. Babhizi. Umuntu ulandelana ne-bacon ne-pork athi pork imnandi. Igulube guys it's not something oyidlayo uma usebenzisa umuthi. Iyawubulala umuthi. Abanye abantu kube ukuthi izinto zabo azihambiselani nofish. Mina ezami ke ngoba abantu bami basemanzini indaba ya fish abayinaki kakhulu.
ipork nje kuphela ekuyinkinga. Okay. And ukuthi uhlale ke uclean kube ukuthi awuhambi wenza izinto engafanele uzenze. So mkhulu la njengoba zika nje nangiyana phela umuntu ukude use Cape Town nangu umuntu use Dubai use UK uKorea kanjani la or uKorea uyawo ushaya isithuthu uye khona. Peshe, I think I can only do UK. England is the only place that I've done. Kube ukuthi unless unomuntu omaziyo oza kuwena ozokwazi ukuthi azihambise. Iyona indlela abanye abantu abazithola ngayo abapheshe. Okay. Locally your Cape Town yobanban ngisebenzisa ucourier guy door to door bayazilanda kumina bazidrope kuwena eminyango kube ukuthi uPep futhi ngiyawenza uPostnet ngiyawenza. Okay. So kuba uPep Postnet courier guy. Okay. Lezo kube ukuthi umuntu mesuka ephesheya ay uzobona connection ukuthi uhambisa kanjani. Ngoba bekhona omunye futhi obesuka lapha athe bese Nigeria wacela umuntu bekade eyakuyena ukuthi amphathele. Sometimes e-airport babafasi kube ukuthi baba nenkinga but for insipho neyiwasho you just put it as a bath salt. Indaba iqala la. Ukuthi angithi ama herbs lawo. So some countries don't accept herbs. Okay. But if you're going to say ukuthi you taking a bath salt obiswasho lesi into yokugeza okanye insipho kuyafana nama product asestore. Yes, into yodwa. So lezi azibi inkinga for overseas travel. But nje umuthi uba inkinga. Kube ukuthi abanye abantu babe kude umuntu efuna ukusebenzisa iswasho mhlambe asuse leyo nto mhlambe kube ukuthi uyaziqinisa yena akakwazi ukufika kumina just yet. Now umuthi okucaba lo ukuziqinisa ngiyawo faka. Okay. So ngokwetolo mhlawumbe ama retail kanje azikho noma ama pharmacy esintu azikho mhlawumbe osusebenzisana nazo la okutholakala khona ama products akho. Ase Shepstone ngasekhaya nakhona kade ngagcina ukustocka khona. Okay. So umuntu mezifuna ufonela mina and ngiyacela abantu angabikho umuntu ozothi kuwena wenza ucash send or Shoprite or Pep angisebenzi kanjalo nginama bank account engizosuka ngikunikeze wona abhalwe khona DK McDonald. DK McDonald ukuthi wazi ukuthi udila nami. And ama calls angathi nje ababukeli bakho babuye bangalaleli. Hayi babasukeli ngeke angivumi ngabo. Abantu bami laba benzeni manje mkhulu hayibo. Angiwathatha ama calls. Bafona. Hayi bayafona kube ukuthi la ngilalele nani ngicela basend i-message ngizoyiphendula i-message even if i-voice note but i-call bangaske basho ukuthi ngiyabaziba or anything like that but i-call yami ayingeni WhatsApp iveli it's silenced. Okay. So angeke ungithole mawuzongifonela kahle batype noma i-voice note type okanye send i-voice note ngizokuzwa ngizokhuluma nawe ngikuphendule if angikho busy nokuhlola if angikho busy emanzini kodwa okusalayo ngikhona omunye oze wangisendela i-message literally 15 minutes later wangisendela ama question mark. Sometimes uyalwa lo muntu sake ngene inceke umkhulu hayibo sekaze kufa umuntu ngoba busy hayi nama sakufuna ngekufuna eyalwa lenceke athi you hayi ngisenkingeni njuje usomfazi wakhe ukuthi hayibo awuphenduli ngani mama wenzani mama nakusuka nje hey lo msebenzi wenu hayi ufuna umuntu onesineke yazi ufanele vele you have to be patient nabo abantu because abanye futhi engibonile abangicontactayo kube ukuthi mhlawumbe umuntu omdala niyazi ukuthi le show yenu ibukwa nabantu abadala hayibo onisalukazi sa 60 esinabantu 65 akusho ukuthi ibalekile le show Nkosi yami shembe
Hayi baningi abantu abayibukelayo khona abantu futhi abaphesheya abayibukelayo. Hawu bakithi. So mkhulu umsebenzi eniwenzayo la ekhaya. Cha siyabonga Nkosi. Hayi niqhubeke. Asibancinyana. Ngoba ngesikhathi last weekend bengiye PE ngise airport khona umunye usisi ngise lounge baba ukuthi ungibiza ngaye ugogo uGabu. Okay. Ethuka sengivula amehlo ngithi kodwa Nkosi yami washo futhi ukuthi hayi ngisho ukuthi niqhubeke. Uthi ukubona khona la ekhaya. Bakithi. Niqhubeke mkhulu umsebenzi eniwenzayo. Siyabonga. Abantu like i-understanding abantu bayayithola ngezinto ezithize mhlambe bebesuke bezisaba before bezibalekela because they don't understand. Yeah. And into ebalekile ukuthi sikwazi ukudlulisa knowledge. Knowledge is ulwazi. Injalo kodwa injalo. Hayi. Hayi kezwakala mkhulu cha kezwakala impela namhlanje ade usiphathele khona angazi noma mkhulu usakhona ufuna ukuqhubeka kusho noma mhlambe sokuthi ngithathe intambo noma mhlambe kusakhona ufuna ukusho. Ayizithathe bhuti wami right but nje uyangazi nje mina mengikhuluma ngizolokwane ku-edeka nawo lowane ubuzo kunye kube kuthi kuya-edeka so kuye sikubone lokho. Okay ke cha namhlanje babukeli ke beKhophoni TV umkhulu Gabu ufikile wazosinika nakho umsebenzi wakhe akawenzayo ama product akhe wena nje mbukeli lapha ekhaya ukuthi nje umlandele kakhulukazi mkhulu khona into engeke akungamele senze iphutha sosishiye ukuqhuqhumeza indaba ye cellphone number mawuthi ikhona ingoquko uma ingekho kodwa futhi ungaqhubeka uyibize futhi inamba zakho nenkundla zokuxhumana otholakala kizo. Okay ama number am out. Yeah. Khona enye e076 2640 076 2640 kube u060 512214 060 512214. Yeah. Ku social media khona enye into abantu abayibonayo ngino TikTok about 2. Owodwa wabantu owodwa owami. Okay. Impilo yakho nomsebenzi. Yebo. Okay. So bangadideki bazitshela ukuthi mhlambe khona i-fake profile cha. Le yesibili ngibhalile futhi lapho ukuthi personal page. Okay. Ugogo uGabu RHAPU. RHAPU. Babuye bangitheke futhi abantu baka Ecopoint TV ukuthi ngibone ama comment mhlambe mekukhona umuntu ongidingayo. But ngiyatholakala ku social media mawungena kulo TikTok wami webusiness newebsite yami lapho uyakwazi ukusenda i-email mawufuna ukuconsult. Abanye abantu are very skeptical. Sekudlalwe ngabantu kakhulu la ngaphandle yona into engiyibonayo. So even if you send an email ngizokuphendula. If you send WhatsApp uzohlangana nami. Mawungidm uzohlangana nami na ku Instagram ngokunjalo no Facebook. Yeah. Yebo ngitholakala kanjalo ke bhuti wami. Kahle siyathokoza mkhulu Gabu namhlanje ukusivakashela. Babukeli beEcopoint TV besihle nomkhulu Gabu ke kwabeka yonke into ade efisa ukuyibeka wadlulisa nokuthi neze show ukuthi unphone ngoba le number ayifoni izokufaka ayiringisho ukuringa wento okumele uyenze ilalelani uyaniceba uthi niyafona niyahlupha ngiyanicela ngiyazi ukuthi aniyenzi lonto leyo kodwa nje nginiqhuqhumeze wena nje ubhala message usabona wakho awuze uhambe nenkulumo oze ngayo mawubona ukuthi umkhulu usebusy ukwazi ukuthi umlinde uzobuya kuwe mengabuyi futhi uphinde ubuyele kodwa ucabanga ukuthi usebenza ngabantu abaningi besihleli ke nomkhulu Gabu namhlanje ezosibonisa imikhiqizo yakhe akasebenza ngayo ngizomfonela Ankoriyele ke noma nilandele mathupha mawuthi niseduzane naye mina ke sengiyaphuma ke ngoxwana mfowambatho ushanda indaba ezitho sontshaza umthiya ushota umantindane isiqhamiso tidla madle bana gwatshoza icololo umdidi uyadaga udakhelo chatho mbuka lo Ecopoint TV ungakhohlwa nje ukusubscribe nokulike nokucomment mina nawe sesobonana kwenye episode elandelayo.